Africa my continent sise-Africa kuyi-South Africa siKwaZulu ugu i-district umasipala uMzumbe uwadi 12 khansela wala uMtolo induna umncibi sisemzumbe la eduzana nje umfula okhona uMzumbe ozokuthatha la uzokufaka phansi olwandle bese ke isigodi kwaGubhuza ne primary ela kunoGubhuza primary okhona lapha ema uza la kunendawo enkulu lapha umprofit omkhulu wala umncibi udlula khona imthatha umncibi mina usho kahle impela ngisho kahle kodwa ke lapha size ngodaba olubuhlungu isiga umuka ongakaze uzwakale mhlawumbe eminyakeni eminingi mhlawumbe okwazwakala phambilini kodwa ke asizikwageqa amagula sizotetela umama asithatha asibeke namhlanje umgqibelo mhla 16 isikhathi silapha ko2 la sikhona inyanga abantu besifazane le uAugust ngokwekhalenda kahulumeni mama awusithathe usibeke ubani umama mina ngingumama uHadebe oyindodakazi yala ekhaya igama lomuzi la ekhaya kwaba kukwamncibi cha igama lomuzi manje siyalibona isibongo imizi namagama khona kithi kwamlomo kusemseni kwaMkhwanazi hayi Mkhwanazi siyeke isibongo ngichazeleke yabona kithi kwaMsweli bese kwaMsweli kwamlomo bese ke eminye imizi kwafika uhlale igama lomuzi inhloko yomuzi ngizosho inhloko yes kwaNdifu nakhiya yes ya mama siza ngodaba olubuhlungu udaba olubi tshela umuntu waseAfrika tshela umuntu waseAfrika obukayo into enehlele kule ndawo engakazi ibonakala sishaqekile kakhulu somndeni wakamncibi yes ngesigameko esisihlukumeze ngohlobo lwesimanga esibe isihluku ngohlobo lwesimanga kusho ukuthi ke kube yimina wokuqala ofikilela ekhaya njengoba ngiyindodakazi yala ekhaya ukuze ngithole ulwazi lokuthi ake ngize la ekhaya kuthenga bo5 ntambama ngolesine ngathumela omunye umfana wami ngimthuma la ekhaya kumalume wakhe kumfowethu lo osishiyile emhlabeni kunenkulumana bengithe akayilethe uma efika ke lo mfana wafika hayi kuvaliwe abekho benogogo kanti uma bezothatha indlela baye bangithumelele ngale ukuthi hayi sizohamba sicela wenyuke uzobheka ekhaya nokho ke abuye umfana angitshele ukuthi akukho umuntu ugogo akekho umalume akekho kodwa manje inkinga imoto beyingekho egcikeni beyingezansi emgaqweni bese ngithi nayi akowulinde kobuye uphinde uyobheka ukuthi avuzofika sebebuyile yini uma esebuya kwesibili uyafika futhi kuvaliwe akukho umuntu akulayithiwe kumnyama imoto yona isapakile lapha ngezansi emgaqweni kanti ipaka egcekeni okay kusho ukuthi nami bese kufika kumina ukuthi ayikhona nokho kukhona okushaya amanzi uma bezohamba la ekhaya shosho bayangazisa isikakhulukazi umfowethu uyayafika kumina hayi sisi sinoma sizothatha indlela ethile unyuse omunye umfana azobheka ekhaya okay hayi ngibona ukuthi akokenyuke mina omdala bese ngincenga omunye umntwana wamakhelwane ngoba kwase kuyisebusuku mangicabanga kwakula ku8:30 hayi bese siyeza ke lana lo ntombazana uma ke siza siwela lapha emfuleni la siwela khona mawuzophumula ngapha sizwe kukhala isicapha semoto sithi ba bese ngithi hawu ungathi isicapha semoto lesisikhalayo kusho ukuthi labantu bala ekhaya sebebuyile hayi size ngomgaqo size uma nje sibude buduze nemoto emgaqweni sibona ukuthi kunezithuzana zabantu abawu2 nala emotweni kunobukoleka nje ungathi kunento eyenzakalayo ungathi mhlawumbe imoto iyakhandwa kwenzeka nje something abesethi lo mntwana kumina hayi gogo ake sime ngoba manje la kagogo akulayithiwe kumnyama futhi nalabantu abasemotweni
abalayithile emotweni. Mhlambe sizothi siyaqhubeka siyakubona kanti abantu abazosenzakalisa. Bese sihlehla siboyela back. Senzele ukuthi sihambele manje ngokukhokhoba bangasiboni. Ngoba sizama indlela ukuthi sibabone ukuthi ngabe obani. Nokho-ke kwakumnyama ngoba kwangalayithiwe amalayithi kwakumnyama. Hayi ke sikhokhobeke kanjalo. Hayi lutho asibaboni. Baqhubeka bona bayasebenza la emotweni. Hayi bese ngicabanga mina ukuthi nokho nangu umakhelwane la ngaphesheya okhona wesilisa. Ake sizame manje ukuthi siyocela yena asiphelezele ngoba sibani besifazane. Hayi sifike futhi simthole ubaba uMsomi uSifiso asiphelezele size nayo. Uma sifika okokuqala singakafiki la egcekeni sibone ukuthi hayi lapha emotweni zikhona into ezonakele. Hayi bese sishiya kanjalo sinyukele la ekhaya. Uma sifika la ekhaya kulendlu yokuqala umxhaso akuvaliwe. Bese siyangena bese silayitha amalayithi ngoba sathi silayitha ugesi sabona ukuthi hayi ugesi bawugashulile. Sithi masithi hawo amakamera nje kuphethu izinto eziningi zithathiwe. Izinto ezibalekile oma ID amakhadi asebhenki yabona nje. Nezingubo azikho kusicatshula la ekamereni lomfowethu. Okay. Bese ngithi nayi ake sidluleni ngoba mhlambe sizothi abekho kanti mhlambe bala ngaphakathi ngoba sesibonile ukuthi sikhona isigameko esenzekile. Hayi size ke lendlu enkulu kagogo. Masithi siyavula la indlu nagogo kukhiyiwe. Hawu kwakhiwa pho. Hayi bese sithi asivele siqhekeze. Hayi saqhekeza. Uma siqhekeza amakamera nakhona avuliwe. Ekamereni likagogo ugogo amukho kodwa siyabona ukuthi ube umuntu obeselele. Uvuswe eselele. Hayi bese ngitshela ukuthi ake ngibheke ko-wardrobe. Ngivule ko-wardrobe hayi akho lutho. Uvule fridge lutho akho lutho. Hayi ke siqale ke manje sibone ukuthi ake sivele sifonele ke manje umndeni wala ekhaya. Hayi ke suthinta umndeni nawo ufike usibone isigameko. Hayi nawo udilaye la egcekeni emva kwezindlu hayi lutho. Abekho labantu. Hayi ke bese sithatha ke isinyathelo sokuthi ke ake kuthintwe amaphoyisa. Hayi ke afike futhi amaphoyisa ngokusheshsha. Hayi afika abone nawo ukuthi konakela abhaliseke ngokwenjayelo. Sishaqekile kakhulu somndeni. Sishaqekile. Umama wami lo gogo okhulunywa ngaye ube semdala. Indlela yesihluku ahlukumezeke ngayo angazi ngathini. Naye umfowethu hlukumezekile. Okuyinkinga ke kakhulu bathatha bazibathatha ngisho igrosa. Akukho grosa la ekhaya. Nalezo zinto zasemabhenki bathatha kwani sisesiqhingini. Sisesiqhingini sihlukumezekile. Besicela nje abomthetho nohulumeni ungenelele ngoba manje kunzima imizimba ewu2 kumele mayingcwatshwe kodwa manje awazi uzoqala phuye ngalaphi ngoba akukho nokokuqala. Akukho nokokuqala. Inkinga enkulu nje ukuba bathatha igrosa. Mhlawumbe uma awutshele umuntu uma nibacinga ningabatholi nicina nibathola kuphi? Ya ngiyalapho ke manje. Hayi ke ahambe kamaphoyisa bese siyawachazela ukuthi ke kuzothi makusa sizama ukuqalaza la ngoba la indawo zala zimahlathi. Kodwa futhi nabo sicela basisize ngoba manje le ndawo njengoba zimahlathi nje akulula ngempela ukuthi sisheshe sibathole labantu ngoba asibazi ukuthi bakephi. Ngangcono bebezazama ukuthi bafike noma inezinja zona ezizohogela umkhondo usheshe utholakala. Hayi bakuvuma futhi lokho abomthetho. Hayi ke kuseke sivuke siwumndeni sifune. Hayi ke safuna saphuma senyuka
silandelani ke amasondo emoto ngoba imoto omakhelwane bathi bayibona ile enhla nomgaqo la kuphela khona umgaqo bangazi omakhelwane ukuthi kuqhubekani ithe isuka futhi le moto yaphushwa yabuyiselwa la ke thina sifici khona hayi ke base bethi ke abomndeni njengoba imoto iphushele ngapha ake silandele lo mkhondo wangapha kanti nempela indaba ingakhona hayi ke bathe ufuna nje kancane abomndeni base bengena endaweni ewumhosho lemhosho ubizwa ngokuthi umhlathuzane mabebheka khona endaweni nje enezihlahla ngaphansi kwezihlahla kunendawo nje emakekile ewufokhona la uyabona mawusuke wakhe ithuna yes hayi babe nokusolta ikhona le ndawo yenziwa yini yona ibe kanjena ibe indawo ekade isetshenzwa eclean kodwa futhi le ndawo ileviwe akukho nto ephakeme eyigquma ukuthi mhlambe kunento ngaphakathi ilevi kodwa kuyabonakala ukuthi le ndawo ibisetshenzwa hayi ke bese kuphindwa futhi kuthintwa amaphoyisa ukuthi hayibo ake niphuthume bomthetho kukhona lapho sisola khona hayi nangempela baphinde bafike futhi abomthetho hayi bafike nabo babone kubonakala ukuthi ayikhona ikhona into ngempela ikhona la base kuqhutshekwa ke nestep sokuthi akugunjwe yo uma kugunjwa kuthatha isikhathi lo mgodi ubugxilile ushona phansi ubugxilile ushona phansi lo mgodi hayi bagubhe utholakala umzimba wokuqala uma bayubheka umzimba wokuqala umzimba wama ugogo baphinde futhi bagumbe baphinde bawuthola umzimba wesibili umzimba womfowethu kubuhlungu futhi angazi kuyophola makunini kuyopholiswa yini kuyophola kanjani angazi konakele South Africa izigebengu zabalake kakhulu angazi noma izidakamizwa lezibindi ezingaka kuyachazwa ke isimo ke bebekusona ke bafaka amasalo tape emlomeni kuhlanganiswe namakhala kwabuyiswa ilokhuzana izinto baboshwa ezandleni ezinyaweni sikhathazekile kakhulu okuyinkinga kakhulu asazi soqala phi sithi okuyinkinga nje kakhulu mabetholakala balimele bashayiwe batholakele balimele kodwa ke ekulimaleni ke abachazanga kakhulu abasitshele kona ngisakukhumbula la ebusweni ungathi khona into abathelwe yona ezichemical ongathi bebeshiswa batholakala emgodini owodwa bebembelwe umgodi owodwa omunye engaphansi omunye engaphezulu belele omunye uvundlile phezikomunye umgodi manubuka manizwa umgodi lo ngatho ukuthi umbiwe ngolunye usuku ulindele hayi ngosuku lesigameko ngoba mhlambe bekungeke ukuthi ubambe manje yes kusho ukuthi wambiwa nje washiwa yebo ngizosho kanjalo ngoba omakhelwane bathi bagcina ukubabona ngolwesibili mina ngicine ukubabona ngesonto ngaphuma esontweni ngeza la ekhaya ngabafica be right bengenankinga sahlukana nabo hayi ke mase bechaza komakhelwane bathi hayi sabagcina ngolwesibili nabona bomndeni futhi bathi ubhuti waya emndenini ngolwesibili eyobuka ibhola kwakudlalani Pirate kwakudlala eyobuka ibhola umuntu ke ozobuyabuye futhi azozibukela ibhola namagenge ngolwesithathu wangabe sabuya kusho ukuthi lesigameko
masithi siyabheka siwumndeni isigameko lesi esenzeke ngolwesibili ebusuku ngoba ilona langa abagcina ukubabona ngalo olesibili kuzeke kwaqala ukulandelwa ngolesine ebusuku mhlawumbe umama oneminyaka emingaki plus or minus uNdunabani owa-1943 umama wa-1943 yeah ubhuti wa-75 ubhuti wa-75 futhi una 40 something years yeah ubhuti uyena onemoto no imoto ekababa ekabumkhulu la ekhaya akusiye yakhe imoto okay ekababa imoto kodwa ibisetshenziswa ibisetshenziswa ke umndeni ngoba ubaba naye amsekho emhlabeni okay mhlambe makusuka la ekhaya siya lapho endaweni yesigameko isigameko sesibili ngoba ucrime scene 1 lo crime scene 2 yes into izothi kungaba yibanga ecishe libe ngakanani ubani kuseduze ngobani kula nje emva komuzi mawunyusa umgaqo nje kuseduze akulona ibanga elide ba 600 meters 600 meters la ekhaya ngoba sila ayikho imizi engale hayi ayikho umuzi ogcina imizi ogcina imizi eminingi njengoba sekuyihlathi nje seyasuka yabuyela isingapha usho ukuthi bona nje ababesele bodwa la ibona abasikwaqala ngapha ngenhla bazokwakhala ngoba sebesele bodwa nje yingoba la abangale ngenhla sebesukile babuyele ezantsi mhlambe ke asifuni ukungena uphenyo kusazophenya amaphoyisa kodwa engubukayo singakubuka ukuthi khona ungagxili izinto zomndeni into esemndenini noma into engaphandle uthothi ubugebengu nje ubona ukuthi ungathi ubugebengu ngifuna ukubheka lapho ukuthi mani ibuka nina njengomndeni le eyobugebengu obuyimele noma into yomndeni ngoba ezinye izinto ziyezinike nje ukuthi hayi inomndeni phakathi le hayi ubugebengu obuhlelekile leke iwumadida ngoba iwubugebengu bomndeni ayibambe lapho amsaqhubeka nayo senzele ukuthi amaphoyisa singaze singene ey'ndaweni zawo kodwa besifuna ukubuka nje ngoba okay Africa my continent, Africa my home sekuchaza udadewethu into ebalekile njengamanje kuwonke umuntu obuka le video ukuthi lo mndeni usemanzini njoba besemanzini kanje asibagcine bela emanzini behlale kanje kodwa okwethu okwami nawe ukuthi sibambe njoba esho nje akho ngisho icross kumsebenzi wethu ukuthi la endlini angene icrossa la endlini angene amabhakede aphethe amakheke aphethe amawujuice kwenze ukuthi abantu mabefika bezobabaza kube khona abazonikezwa khona iqala lapho so hamba nayo ke size siyofika ekulungiseleni nomngcwabo size siyofika enzeni umngcwabo akufanele ukuthi umndeni lokhu ngikusho phambi kwa wonke umuntu akufanele ukuthi manje umndeni ustress ukuthi konje songcwaba ngani Nkosi yami konje abantu sobanikana lokho akusale ezandleni zethu ngoba sengifikile ngesithunywa senu asiphethe lutho thina senu ngizonitshela ukuthi nasi simo mina into engizobatshela yona abantu bala ekhaya ngizobatshela into eyi1 ukuthi ningabe nisenza lutho yonke into nithinte mina ngithembe nina hayi ukuthi khona into engiyithembile so ngizosho kanjalo sazosuka ke la siyobheka le ya crime scene yesibili emva kwalokho sesobe sikhala amaphepha kodwa engushiya nje la ekhaya igama elilodwa nasolundi ngiyosho lona lelo ukuthi mase ngifikile ningenzi lutho nihlale kanje ngamane nihluphe mina ngefoni nina hluphani mina ngefoni mina ngizohlupha abantu base-Afrika ngiyabethemba bayangithwala bahlali bengithwala akuzuba isikhathi eside ngithole ozothi ayi mina ngizoyibamba le so kubuhlungu kunjalo umndeni nisemanzini nathi besohlanganisa amehlo sobhonga emswaneni ngicela ukusukuma manje sihambe kodwa igama elilodwa mina ngokwamswele ekhaya kuseMatuba kodwa ngowe-South Africa ngowe-Africa manje ngithi nje hlala nje kanje ifoni kuphela kaShaka izobiza kumina kuphela bese ninikeza uShaka
umuntu oyedwa okuyena ozokhipha ama-instructions akhiphe iy'nqumo ukuthi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi kodwa mina umuntu engixhumana naye uShaka ngoba kulolu ukukhuluma kwethu siyakhuluma nango-WhatsApp. Okay. So mayise iphambanisa-ke inkulumo esenze yakhe kube sengolunye usuku mhlawumbe asenzeni njena-ke okwamanje asiyithathe angisho ukuthi maninikeza umama enikeze ifone number ne-account mhlawumbe sekuphelele kuyaqhubeka ufuna ukuthi usho inamba yakho la yocingo khona bezokufunela straight abafuna khona umuntu ozothi awunawo 100 rand ngifuna ukufaka aqala wabuka phezulu angifuni ukunika uShaka lapho ngoba bazobe sebemhupa bethi wadla imali zami no ngeke kube kanjalo mswe usho ukuthi asithathe wena kaShaka thathana nekaShaka oza ngapha Shaka ngenzela ukuthi sithi siqhubeke kube khona umuntu ozothi kusasa ethi nginawo 20 rand mina thina sibila ngabe u20 rand athi nginawo 20 rand ngifaka ikiphi account yabo unawo Capitec wena ngeke ungabi nawo Capitec ngiyabona ngisho hamba Capitec into yakho mfowethu utshela abantu base-Afrika ukuthi ubani ubanikeza inamba yakho ocingo ne-account number yakho hayi kodwa uCapitec vele udinga ifoni kuphela tshela abantu base-Afrika usho ukuthi ubani la endaweni uyini. Okay. Abantu base-South Africa igama uShaka wakamncibisa Sibongo khona la ekhaya emndenini ngaba kumncane la le ndaweni ke umuntu othembakele nje umbona singenankinga nje. Oh yes. Ngumuntu owusizo kahle kahle ke ebantwini abaningi. Oh yes. Yeah. So ke ngizocela ukuthi ngizokwenza ukwethembeka. Bese ngihlezi ngikwenza ukwethembeka. Yabona. So inamba yami ithi 078 54 23 509. Iyona ke linka no Capitec wami lo number leyo. Oh yes. So ngiyathembisa futhi ukuthi nje konke kuzongena ngizokhomisa straight umndeni. Yes. Yabona. 078 54 23 509 zothola ke uShaka lapho. Mase kuvela lapha ya ngokwebheka ngoba izaveza iza nje CS ungadideki mayithi CS Mtambo iID yami isho kanjalo angiyiguqulisa besibongo sasekhaya my ID yami so ungadideki mayibona lokho lithi CS Mtambo ukuzwe kuyimina impela lo. Okay. Africa my continent akusho njalo ukuthi mase kufakwe la sengiyajika igama cha kuzobe ifaka nenzela ukuthenga amakhandlela. Mina okwami umsebenzi omkhulu ngiyofuna abantu abazokwenza umsebenzi wala ekhaya ube yilo hloniphekile angithezwana igross angizama ngiyifune mina igross ngiyithole igross mawukhona abakufaka lapho Nkosi yami siyabonga uba makhandlela nibeke lapho kodwa mina wami umsebenzi ngizofuna umuntu engizomletha la ngithi akabheke ukuthi ingaqalaphi kuze kuyofika phi yilokho nje sokwenza siyizingane zaseAfrika ukuthi thobeka namanxeba sidle usizo lolu kodwa masiphuma thina la siyofuna abantu abazolekelela la ekhaya kuze kuyofika enkonzweni yokugcina sizokwenza lokho. I thank you. Asambise endaweni yesigameko Shaka. Lesimbi airport bekubonakala la bekusuka nje la na umgodo usuka khona suka la bamba space kuya lapha base clubsini befake khona boba2 Manake umgodi yilo umi kanje nangu nje yabo nje la yes la uhamba khona nje okay lapha la khona umfowethu lapha yes uhamba so and then uyaphela around la uphela around la kulomgodi nithe bafake bathe noma bathe okay sakazi bese ukhulu befake ebhekele and then nomunye wafaka ebheke belinje bawu2 yalo beqothile lo wesilisa bathi sakazi besilisa sibheke obebethe kanje ubencikile nje abantu ngimbheke kanjena nje ngilele ngime kanjena nje yes sakazi besibhekele bakuncane beqothile ebheke phezulu izandla boshiwe nje ekhanda boshiwe ngani ayibekini kakhulu intambo emateko Capitec intambo lento ayina yabo okuningi intambo ayina okuningi nje ibhande bekuyintambo ayina intambo zeteku ama Capitec yes okundawo nje
because siqale ngayo samkhipha then saze sibuya ngesalikazi la yabo ney'ngubo zakhe zokugqoka zonke bezifakwe la futhi behanjiswa ney'nto zakhe zonke iy'ngubo zokugqoka ayigqokile noma zonke nje lezi ekade ngayigqokile zifakwe esikhwameni no bafike bayibeka kanti bemboze ngazo bekhona ngisho iy'ngubo eziyi-2 ukhulu benengubo yakhe hawu ubomncane benengubo yakhe bebabangcwaba straight bebangcwaba futhi kushuthi ngesizotha ngoba phela mabe okwabo ya uma bezothatha ney'mpahla zabo ebahambisa nazo nophorishi icathula whatever nje yabamncane especially ubamncane lo wesilisa yabo bekhona yonke into yakhe la amathawulo okugeza even ngisho amasha angakaze asebenza hawu yabo lawa abizwa ngamagcoka amhlophe yabo bekade kaso hawu into zabe yifakwe nje bekumngcwabo well planned well nje bewonke nje la sikhiphe konke la ngaphakathi especially kwabamncane hayi ukhulu ubengekho into zakhe bekuba mncane nje kade efakwe nento zakhe bezikhona nezakho uma kukuthi phela thina asibonanga ngoba kuthiwa thina asingasondeli bekusondele la besilisa kodwa naye ezakhe zokugqoka ebeziseceleni bezikhona kodwa nje ezabamncane beziningi kakhulu hayi bathathe zonke ezintsha nina benikhona lo mgodi ubujule kangakanani mawunga ushala isincane uma ubheka ke kule ndawo le uma sizomba ithuna kushoniwe ukuthi sishala esiqini sisuke zivuke ngasikhathi bani siqale ngasikhathi bani ngizama ukubheka ukuthi ke isikhathi okay yes and then okay ngizokuchazela but okay nanani la ikude akho bantu abahamba la okay this one babe nesikhathi esisanele yes benze into yabo nje yabo nje bembele umgodi nje yes khomba ukuthi bebe nesikhathi esanele bayenza yonke into yabo baqeda yabo baqedile ngifuna ukubheka okunye ukuthi ngoba masiyongcwaba nje emzini nomuntu ithuna maselilavele kusuke kade ngene insizwa yishintshana noma singanaka ukuthi siyabala ukuthi bangaka abange kodwa kusuke ngene insizwa engaphezulu kwa4 zu2 phansi zu2 phezulu yes siyahamba kuphelele lo hour lelo mawuthi uyabuka ke lento le mawuyibheka ibingenzeka ngosuku olulodwa ukuthi kumbiwe namhlanje belandwe semthambo ezofaka la noma into mhlambe ithuna limbiwe the other day hayi bambeni nje same day baqeda base bebalanda yeah or ezi bafike nabo la sebevele sebeqedile isiqediwe yeah yes yeah ilokho angibuka ukuthi benza lo mkhuba nje lana beseqedwe le ndawo isiredi or ezi okay bafike nemoto ngoba uthatha imoto egcekeni yes kwaziwa nawo la yazobekwa la yabo then mhlawumbe okay umphefumulo iphumele ekhaya up until beze nabo la sebefaka emotweni so sebezobagqiba la okay ukulimala ube njani lo wesilisa ubelimele kanjani ugogo ubelimele kanjani mangukuthi ubelimele lo ubamncane ube nengozi la ekhanda yes and then okay beboshana ngesalo tape yes lemnyama leyo cover ama lento ugesi ngiyabona kodwa bekuyile enkulu hayi lencane hayi le engazuthi mhlawumbe nebole bekwazi ukucover ugesi nje lencane bekuyile enkulu salo tape nibeyibhandishiwe tight ehlweni emakhaleni yabo nje beyigcina mama la beyimi kanje yabo beyimi kanje uthi nje amehlo nje angaboni yes sakaze besibasho ngisho amakhala whatever yabo bekugcinana nangaze zasekumlomo bavimbulala ugogo belimele bekhona shayeke khona bengena ingozi imphendulile sambheka but umuntu benengozi nje ubamncane kuphela yes benengozi elangemuva ebesabhipha nangesikhathi simkhipha la yes lazi befaka endawonye sakazi okay ukhulu uvele umuntu bese vele sogobile kanje uhamba kaso yes so kube lula ukuthi okay bamfake la kwavele ugobile then indodana yakhe bayifaka ngemuva yabo bamncikisa emva kwama wakhe yes yabo emile ngamadolo
and uboshiwe la enyaweni yabo because beqothile kanje cha sabona sakazi ngala ngenhla then kwayimina futhi mina ngigumba kwase qhamuka amadolo ngala then bamncane bengala ngezantsi yabo kwaqhamuka idolo labamncane ngabona nawo bamncane ibhluke lakhe yabo then sase samdonsa waphuma yena aqala then sabe singala ngendla ngase ngala ngasikanda ngala ngase dento oluthini yabo Africa my continent, Africa my home. Besikhala ngonya, sikhala ngobuhlungu esibone einkundleni zokuxhumana okwenzeke lapha eMaponya Mall. La insizwe sencane yasoLundi ebulawe yasiyashiswa lemotweni. Besibabaza lolonya nje, lona silibabazayo Africa neSouth Africa. Nomhlaba wonke nje babaza lolonya. Hayi ke lolu ke angilwazi lolu. Lolu ngamthola umuntu ozongichazela kahle ukuthi mhlambe yipi level yonya lolu yabona lolu angamtholi ozongichazela kahle ngizoshiya nje uzoyibonela uzoyicabangela uyabona asikho einkantolo kodwa ke sike ngabuza umbuzo othi lobu bugebengu nibuka kubugebengu obuyimele noma ubugebengu into yasekhaya uyabona nje for me effect ukuthi kuthathwe impahla zokugqoka nopolish bazofakwa la isiyasho ukuthi hayi inabo ubuhlobo nefamily ikhona into eseduzana ngoba igebengu nje abebefuna ukuyibambela inkunzi bebengeke befike ekutheni mase babagqibileke ngoba kwasona isikhathi ukumbe ithuna akuyona into elula ukumbe umgodi kumbe la isigcobo uzofaka isigcobo into engaka uthi uqeda ubuzwa la ukuthi hayi no okushilento nje well planned well prepared into ekade yahlelwa ayihlelwanga nje ngalezi insuku kade nje yahlelwa ukuthi sizoyenza lento futhi sizoyenza kanje futhi ke uyabona ukuthi nesizathu sakhona asikasizwa lokhu uthathwa kwamapasi uthathwa kwamakhati ngeke kuhlangane nalo ngabe sekuyididisa nje angwazi umthetho kodwa ukubuka nje kwezinto ngoba mawufuna amakhati uyifunela imali bebezoshayisa lukazi bethatha imali noma beye bank laso uma ukuthi siya bank kodwa mawusuzombela ube nesikhathi esingaka hayi esikwenye level Africa my continent sikwenye level yonya sikwenye level yokubulala izwe kodwa ke sethemba ukuthi ngalo mthetho sethembe nabaseyikhundleni bazosukuma ke benze into ebonakalayo bengagcini bekhuluma ngazuthi manje bona abanaso stand sokwenza njengamanje isikhathi sokwenza akusona isikhathi sokukhuluma ayibambe ikhona yasho njalo insizwa kwaNongoma uphakela umthakathi wathi ayibambe ikhona sicela kayibambe ikhona mndeni ngiyaphinda lokho engusho endlini ukuthi njengamanje amane ohlala lapha endlini ngizobona mina ukuthi ubani engizomthola masuka la afone futhi afonele lensizwa ukuthi cha lokho kokrossa uze nikwazi ukumuva uzolwenza uhlelo nakho futhi ngizocela futhi ukuthi ngimbheke nozongitholela ukuthi uma befuna umndeni ufuna ukumuva mhlawumbe kuye edrobheni kwenziwa zonke lezi zinto sibonga ukuthi ubani ungasiza lapho nina nje abantu ohlala ekhaya abantu ophumula manje siyabonga kakhulu danke ungangiphi distance ngizokhombisa i-distance nje ngifuna ubone i-distance ukuthi lento le well planned nansi i-distance ke singabala ama-feet uyibukela ubone ukuthi lento kade yahlelwa le ndawo le before beze la yasaveyo yabona mase ngasho ngolimi lesilungu kwenziwe survey kahle ngelinye ilanga hayi leli langa lesigameko kwabheka ukuthi okay indawo right ukwenza lento iyipi nakho umuntu wakhona nje wafika wangena wayibheka nanokuthi ithambe kangakanani inhlabathi lo muntu wayibheka kahle insizwe eyikhulele la ingane iyeke wena ungadidisa umthetho mina ngifuna ukuyibuka ngesimo ukuthi umuntu osaveyile la bekunesikhathi ubuka i-distance and bese uyabuka ukuthi umuntu ongakanani zinsizwe engakanani mhlawumbe
umuntu owenze lento basuka kwababili bebheke phezulu yabona yabona nje na ke ekhaya yabo khala kuvela khona imoto umuntu wenze kahle lento kahle nesikhathi sonke kuya nanga umuntu wento ebomvu uyambona lo yamuntu ila siyakhona ke siyabona ukusuka lapha uzela ongenzeka uze nabo sebeshonile na noma uze nabo besaphila noma bavele okay yeah bese bethu hawu haze siboneke ihluke nje yabona ke lesi nithe kwagubhuza la nawu lo mfula lo umzumbe lo mfula uyibonile imanga thina singayiboni ngoba umfula uhamba kuze kuse umfula awulali uma ubungabuza lo mfula lo ubungachazela okukhulu okubonile lamatshe la abone okukhulu lezi intaba lezi zibone okukhulu esingaze thina sikubone ngaze siyibone into eyenzekile hawu umuntu semdala hawu sebonile izinto zenzeka kodwa hayi le lena hayi lana nje endaweni hayi ayikaze yenzeka hawu iyaqala siyasizwa uma kubikwa emareyidweni yes zikhonjwa le koMpumalanga zikhonjwa o-Gauteng o-Eastern Cape yes hayi la emzumba konje sithe inkosi yalana ubani uDlamini inkosi le ngiyakhumbula inkosi esiyakhothama uMeliso yebo yes sekuyindodana yes hayi le ulikhulu ngempela ke la kube ngconywana yes abantu babe semizekweni enjenganaloku yes ikhonto abazoyizwa esisuka yebo labo ukuthi bathatha ukudla bakusaphi akekho waziyo hawu bathathile konke ukudla ekhaya hawu bashanele ukuthi bakusephi angithi ke mayisinokudla ke phakathi sinazo ke ezinye izinto ziningi izinto eziphakathi ngoba sekunomndeni wakhona o-involve ngoba lokudla uzokupheka phi khona nomuntu abantu abahlala ehlathini hawu ukuthatha nje ukudla nje okusazi indlala le semabhakedeni hayi ungeke kuthiwa sasithi uzokudayisa hayi semabhakedeni hayi no asiyenze ngokuphuthuma yikho lokhu ngithe ngwenye asiphuthumeni khona sizobamba ngempela udaba lolu luphuthumayo kakhulu athile amadoda okay ekhaya okay hayi khona hayi izigameko ziyenzeka la hayi kakhulu kodwa lesi siwuvale hayi sogcina abantu abaphuza emifuleni la kanjalo izona lezi sasithusa ukuthi mana umuthola le clean your phones emfuleni yes hayi lokho hayi wachiba yonke leyo nto wabuka ukuthi ngelilale ngempela ebusuku hawu angaze ngibone unya onjena ya baningi abantu abazophendula la baningi abantu ufuna bephendule la ayimfishane
Oh. Ake ngibaleke mina. Sengibale ngempela ke manje. Sengofika khona ondini lishona. Yabona ke i-distance ke ngizamile ukuthi nginikeze i-distance. Ukuthi ukusuka lokhu ke i-distance ikutshela ngokusobala ukuhlelwa kwalento ukuthi into ekade yahlelwa ihlelwa abantu abaziyo futhi ihlelwa abantu bendawo futhi ihlelwa abantu abaseduzane nomndeni ngoba uyena obekwazi ukubala kahle ukuthi abekho mabengekho abaseduzane izihlobo zikuphi ibanga lingakanani akuyena umuntu ongayino indawo akuyena umuntu ongasona ihlobo so fune nina amabosayitsheni fune lani nganeno kuye kusho njalo uma kuthiwa insizwe ibithwele intombi asisho lokho kuthwala ubugebengu uma uthwele intombi bese uthumela abakhongi uyothi fune lani nganeno ngiyabamema kosayitsheni ukuthi abafunele nganeno lento ila nje ila isezaleni nanti izala ila izala ilokhu nanti izala wo izala ilokhu ngoba lokhu umzala abanye bathi umlotha yabona lo suka makade kubasiwe ekhaya umlotha chithwe la lezi zinto lezi okukhishwa la kuthina mase kuthiwa kusezaleni izala liseduze kakhulu kwasekhaya okusho ukuthi lo mkhuba useduze kakhulu nekhaya lo mkhuba ula ezaleni abantu abadla ndawonye abantu abothala umlilo ndawonye abenze lezi sigameko I thank you sengihambile